Siyophuma la ekhaya, siyojika naye esangweni, bese siphumela ngaphandle esangweni, sesigibele emotweni, sesiyahamba. Yiloko mntanami, sesiyaphuma siya kaMavuso. Ngicela uhambe kahle ke Nhlabathi. Kanti Abezo usibunga sibutheni izi alibi phambili phela bafowethu, alizele ibhokisi. Abezo usibunga, bekani la, bekani la, sibutheni izifu uma ngapha ke mntanami ezim beze bonke abantu ye ahezo osibu ye ahe osibu kanje. Izifungo. Uhu. Yebo bonhlabathi. Bomantini, bogebase, bosidwaba sithuli. Lapha kulomuzi emzini kaphuthaza ishiye namhla kuphuma ingane eyathi mayifike emhlabeni wayethi igama wathi igama layo ngusawuthini. Baba, namuhla usawuthini uyaphuma uya kwamavuso lapha eyomisa khona ixhiba lakhe khona. Ngiyakubikela ke baba Hemza kaHemi, ngikubikelela ukuthi yazi ukuthi lo mntwana namhlanje uyakakhe abakamavuso bamlobola nhlabathi. Lo mntwana njengoba ephuma nje uphuma nezingane zakhe ayithola kamavuso ezimbili, nazo ke silwenzile siwenzile umthetho sabamba izinyane lokuthi namhlanje ziyaphuma la ekhaya ziya kamavuso. Ngiyanibikela ke bogebase ninonke, kodwa mina ngizawubikela umnikazi walomuzi okuyena engicela ukuthi angibikelele kwabanye, ngoba kukhona engingabazi engingazi ukuthi baqala bathiweni, kodwa ngoba yena uyabazi uzambikela umkhulu unondela mzimba unikela abezizwe uqhumuza umuntu ngesiketekete kulasedani unkunzi ayibekwa zibembili ziyobulalana nkomo zangena zatiphindelele laseswazini. Namuhla ke baba yimi ngiyakucela, ngicela ukuthi ungikhulumele kumkhulu nawe mama Thabede. Namuhla uyaphuma usithabile, melekeleleni ke nina abakhi bemizi nimakhise. Ngicela ke Thabede nawe ngizokucela kakhulu, hamba ukhuluma ukhulume nogogo uMadonsela okuyena umamezala wakho. Ngicela ukuthi naye umtshele nelekelelane kulengane ihlale ngokuqaphela emzini yabantu ingejwayeli, ngoba iyoba umakoti wakhona nthilithili phakade. Namhla ke la ekhaya useyahamba ke usithabile. Ngithi ke bogebase baba ngicela ubatshele ungikhulumele kobaba omncane uEfrem, nakobaba omncane uMbabane, nakobaba omncane uLuka, nakwabanye ngale ngaphambili. Sewuyawucela umkhulu angikhulumele nomkhulu nokhokho nabafowabo omkhulu, akhulume kubo umkhulu edlulisele nakubaba wakhe. Ngicela ukuthi bonke bathi abike bompondo zenqaba, abike komnyaka mbili, abike komaqhude umkhulu, abike kubo bonke ekufanele abikele bona, aphinde abike umkhulu, abike kubaba wakhe uMacala, noMacala edlule ayobikela ongaphambi kwakhe ungezana. Yilawo magama engiwacela. Seyiyaphuma le ngane la ekhaya, siyazele lutho olubheke eceleni, futhi ayikaze yahlupha ngalutho. Kungathi ke nalemzini ingafika ingahluphi, ingabi ingane egulela futhi kube ingane efunde ukukhuluma bese ithi Hayi, ngikufunde lapha kaMavuso, mina ngafika ngingakwazi ukukhuluma, ngoba umuntu akalibone lakhe iphutha, ubone lo muntu. Yilokho-ke boMantinwalanga engikhulekelayo kini ninonke, ngicela ukuthi ningamangali, angizukunithetha nonke, nalaba bakhona angizukubathetha bonke, ngizawuthetha nginqamulele. Iyaphuma ke lengane babomncane, uhlala uyaphithiza, ufana nemail, usiqiza amasongo njengentombi yendebele, siguda guda sethamba uthi nengane uyayiphangela, umathanga amahle afana kadadewabo uthokozile, umkhulu wayo lo. Umthondo uyabhala, ubhalela abakaMsunani, bawaMsunu uphendulani ngoba nansi i-address ikhona ngenhla. Ungene ngehemu kwaNkosi waphuma nesikhweli. Ubaba wayo, umkhulu wayo loyo. Usala kwasana uNkenyane, siyamama siyangisondeza. Singisondezela amaphoyisa kaNonkenyane esafasiningi. Umama kasangithandi, thanda abancane abantwana. Uma bhaye ngane umdwangibani agcwala isibala, agcwala ibala. Wayo omkhulu loyo. Ngibuye ngithi umshikashika weyikhundla embili, esinye ngesokulala, esinye ngesokuqamela. Unamathele ngoshibe komesisi, kwasuka isidunyane samacala sabanga eMayflower. Nani maphoyisa aseMayflower niyahlupha ngoba nithi ngaphathwa indlala bese nibuka ukuthi konje singadla kuphi. Kunengi lokhu la ekhaya, ningafike nicoshe nje nani. Ngiphinde ngibuye uzikiziki ameso umeso osikela amanina, indoda engenantshebe izithupha kanye nomkayo uNtombiza kaNongoma, nangilana gabisa ngamathanga, yasilaya ingculazi yamila lapha sawudla khona, sesiyawudla kuphi? Ubaba wayo omncane loyo. Uvuka mndeni wami sekusile, nansi impi sekhona yasebusuku. Baba wayo omncane loyo. Ngiphinde ngibuye ngisike unogwaja omhle ngemlenze, unoqiza ngezitho nje wamhle njengonogwaja, uvule bevalile intombi nesoka lamakhanda owashaya waphwa ngisomandla yini, inkunzi emaphalaphala ehlasele iseyincane emahlangeni, zaphela inkomo ugadla kwezamnje induku, uyakwazi yini ukufika sithithibalandini? Sondela ngikulithize. Ubaba yomncane loyo. Ngibuye umjemjem welanga langa liyoshona nini, sibakhotha imlomo, inkunzi ewamakopekope ayihlabi iyakopela, yangena kabi, ukhuze kabi ngoba ukhuze emini liyizimbembe, wasika wathi letha amakoti ngisike ngoba ngokwami lokhu. Ey vele vele, awu bawuphela mfowethu. Ngiphinde ngibuye ngiye enkuzini emakopekope ishaya iyaphonseka, uhlasele ngamankomane kwelasophongolo, kwasuka isidungunyane, ubhekane nabakwamntungwa, babheka ibhamu, babheka imkhonto, wehla makhuphukhuphu, uhlasele ngamaveyisi ophongolo, kwavela umkhuba. Hey, hawu bontinwalanga, nkindla nkindla zebululu, shoba lenkomo zakwateyisi, inkihlenkihli udadela kwalamandebele ingabe kwalamazulu, wesabani umfowethu loyo? Baningi inhlabathi, baningi inhlabathi, bonhlabathi ngeke nginiqede, nibaningi maningaka, ngeke nginiqede. Ulangabile lahle lehlakabi lehla ngomhlane, wayikhuluma indaba, wakhuluma insambatheka umfowethu naloyo, ngeke nginiqede. Buya ngenxanye bonhlabathi. Hiya hiya, iphi iphi inkunzi? Hlangana wethu. Awusho, zehla ngaphansi, zehla ngaphezulu. Hathi. Wam! Wam! Here! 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 Yo! Here! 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 Uyofundiswa umbongo nguwe ohlala naye. Yophuma le esobi ibanen uya le inkosi yenqabo ungene ekhaya bathi zwane si ungene ekhaya bathi zwani sidu ongesi. Sobi iban awukhiphela amaveni into awukhiphela ungene. Bathi zwane sedu ungesi Sebamqabule phela omama bakhe sibani. Sesiyema, sesiyema, sesiyema. Inkosi uphi? Uphi umkhosi? Phela sengane yami. Seniyema la, seniyema la. Uphathe kahle. Sengiyema la. Ubekezele, kuyabekezelwa ke lapho. Athi zwa. Lalela mkhosi. Buya. Njengamanje makuphela la nginika wena ungigibeze emotweni. Hamba kahle sisi. Yile phambili. Ukukhumula phela sikukhumula isidwaba. Lela la ngasekhistini sithanda. Valani bo. Star, hambe kahle bathu iphathe kahle. Kade kade angayo la. Uyibambe tokoza. Vala kulele vala valani. Akabonakali mangila. Cela ungiphathele kahle. Konke sengiyakuzwa ngani noma ngawunani sengiyakuzwa ngawe mkhwenyanami. Layisha emotweni. Hey. Abasemzini abathatha ibhokisi nalo lilibambe ngaphansi, lilibambe ngaphansi. Uphi omunye wasemzini? Bapha abasemzini, lilibambe ngaphansi ya. Ebalulekile. Ekhumalo. Ithi ngikunikeza irecipe. Ithi irecipe. Thanda umkakho. Umuphi imali. Hayi, siyabonga guys. Anginawo amagama amaningi. Umndeni uyanda, wanda umndeni. Awukhulumuzi. Ngiyabonga nakuwe sesiwami, you are more than welcome. Okushoda ngikunikeze mina bengithi ngizothanyela la ngalama blom ami. Ngoba vele lama blom, hey.